Elo ngizibuza njalo mina ukuthi why abantu bakagogo besizonda ngaka. Ubuntu akubona ugqoka isigqoko seMK noma iskipa seMK uyanyanya. Sangize ngathola ukuthi why besizonda ngaka. Sondela into eyodwa nje ma-MK. Basondela lemsebenzi yabo yakamasipala, basondela lemsebenzi yabo yoku EPWP. Umsebenzi yo 3 month, yo 6 month. Iyona ledala ukuthi baze basonde kangaka lapha kagogo. Kanti khululekani kanza kwethu khululekani. Asivotela ukukhipha nini emsebenzini yenu. Sivotela ukushintsha isystem yonke exhaphaza umuntu omnyama. Uyabona lo msebenzana wa 3 month job wakho nawo. Lo msebenzana wakho wa 6 month job lo aka EPW lo osebenza inyangane ezincane kuphinde ume. Lo matoho la wena wasebenzelayo asisebenzele lonto leyo. Mina njengokwami nje angivote nje lonto iMK ukuthi ngilo ngithola amatoho ngoxhashazwa lapha ngibe ingcelebane zabantu abathile ukuthi mengabe ngingakhankaselanga ngikhankasela udoti wabo sekufanele ukuthi ngingawuthola umsebenzi. Mina ngikhankasela ukuba yabo leskipa nasi. Bawuthi uyasibona kahle. Ikona phela ukuthi ke amagama apha aphenduzelekile kodwa sithi be your boss or die trying. Iyona ke into engiyifunayo mina. Iyona ke thina abantu abaningi kaMK sivotelayo leyo. Ukona ama business, ukuziphatha. Ukona izinkampani zethu ngelinye ilanga. Kangitsheli ngendaba yemsebenzi yo 6 month job mina. Yiphi imali onayo wena njengoba usebenza lapha ka 6 month job onayo? Thina sihlezi nemayini imali onabo osebenza lapha kamasipala. Sebenza komasipala ngakini lwani nezikweleti inifa nje bese ngicabanga ukuthi le system lena ke i right mengabe nenza niyahola kodwa imali aninayo niyibona. Thina sihlezi right, thina siyazisebenza thina. Sinama business ethu siqashe thina. Yilonto esifunayo, into esifunayo sifuna ukushintsha umthetho sisekelo, ushintshe khona uzokwazi ukuvuna abantu abamnyama ukuze mengenza ibusiness lami liqhubeke kahle ngendlela ezongenza ukuthi ingibeke le phezulu nami ngenye ilanga.